uNkulunkulu akakulonda uphile uphushe uphumelelo. Pastor Winningi sicela ukuthi ke inamba license ngoba uyimember noma ke ungokuthokozelayo ukwelula isandla kwi-channel awungathaphi ufona kusongo 9 ya 5 ntambama kuphela kusongo msombuluko kuya ngoLisihlanu kuphela. Sibheka uphindile Mdluli Rev njani cela ukubuza kuchaza Mphupha ukakele emgodini. It means she was defecating or relieving herself into a hole. Ube sikhulela emgodini akachazana ukuthi besiyawuvala emva kwaloko of which kuzoba kuhle kakhulu mangokuthi uvalile. So number 1 let's assume ukuthi usikhulele khona usiyivala ke. So number 1 esiningi uma ngenze uphuphe usikhulula kungaba uPaul uhluma ukakela kuphi emgodini ngoba lokusho ukuthi kungenzeka uzokwazi ukuzikhulula ezinkathazweni osizini noma emkhubeni emibi. Yabona uyishiye leyo mkhuba emibi. Ka number 2 kwabanye uma uphupha uyikhulula kuyaba uPaul uhluma kungukuthi ukakele emgodini. Lokho sekusho ukuthi kungenzeka ukhonyiswa la ukuthi uzokonga noma uyonga ugcina uyalondoloza ingcebo noma ke umuntu olondoloza imali noma umuntu ozokhululeka nje ngakweze imali uphinde ukwazi ukuyigcina leyo mali ukwazi ukuyonga leyo mali ukwazi ukuyilondoloza leyo mali kungaba kanjalo yabona. Yes ngoba abanye abantu uma bephupha amakaka kuba ingcebo nenhlanhla yemali kwabanye yabona. So uma ekakela ke emgodini sekukhomba lokonga le mali lokugcina le mali lokulondoloza le mali noma ke lokulondoloza lokonga lokugcina ingcebo. Number 3 ke kuyenzeka futhi umphuphu isikhulula kuthi njengoPaul uhluma ukuthi ukakela emgodini ngoba lokusho kusuke kukhomba ukuthi kungenzeka umuntu ofihla ihlazo elibi nelinengekayo noma ke umuntu ogcina noma uzogcina imfihlo embi futhi neyihlazo nezokululazo uma ingavela. So uma ukuthi umuntu nje manje uzama ukufihla ihlazo noma kunehlazo uzolifihla noma kunemfihlo embi ozoyigcina uzoyifihla ingavela futhi iphupho leli uzikhulele emgodini ukukhomba lenhloso yakho ukuthi umuntu onesifuba umuntu ongakhahlelwa nje ube uzokwazi ukufihla ihlazo uzokwazi ukufihla imfihlo embi eyigcina. No number 4 kodwa ke since uma ungenza uphupho isikhulule kuyaba uphawu nje oluhluma ukakela kuphi emgodini ngoba lusho kungenzeka kade kuphuma isichitho uma kungukuthi usanda kusebenzisa imithi yokukhipha isichitho yabona. So ngumuntu osebenzisa imithi yokukhipha isichitho uma ngenzeke iphuphe ezikhululela emgodini amakakela emgodini qeda agqibe kukhomba ukuthi sesiphumile lesi sichitho futhi angeke siuphinde sikubambe uma ukuthi vele usebenzisa imithi noma usebenzisa iwasho zokulwa nesichitho noma kade ukhulekela ukuthi ke uphulukiswe kwisichitho noma kwimoya emibi yabona. Okukanye ke kungaba ukuthi nje umuntu osuke khona Israel suke umthole izinto zokukhipha isichitho. Siyathola.